Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to King Ginger TV. You know the story. This is Home Affairs. This is Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. Nawe mawukuthi unenkinga emjolweni wakho, ubona ngathi upartner wakho uyakufebefebela. Come to me, talk to me. I will fix your partner because I'm the fixer in this universe. I am the chosen one. I am the anointed one. I am the one that can change this mucholo thing. Sengiqalile vele effect yami yangena vele. Seniyangizwa ngi-effecta njenge-AI ngisezingqondweni zenu zifebe and ngiyanilungisa. My name is King Ginger, Cream de la Cream, and this is Angisakufuni. It's whereby I help honest people to break up with their lousy, dirtiest partners, and I have no mercy. Ayikhona manhlukana mina ukutekanya kufambisa moyeni famba labri. King Ginger, Cream de la Cream. Subscribe on this #1 channel. Tell a friend to do the right thing and subscribe. It's a Baby King. Take me straight to Kwabafeba. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampoluyu, fast. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to why the people that? Why the It's Mtanami. Welcome to King Ginger TV, your #1 channel. As you all know, we are still urging people to subscribe. Subtitles are coming back, am I right? Hey, we are working so hard. Simpiwe just confirmed. Utu Simpiwe, yeah, well, subtitles are coming back. But we are working on that, and we'll make sure that we are coming on the international platform. Thank you so much for tuning in. My name is King Ginger, Cream de la Cream, King Indlovu. We had a problem. My sister Palelile, ucela usizo lami, ngithike awuthi ngimsize. Siswami ngicela usondele. Unjani Tama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani kana? Uthandekile. Thandekile ujolo kwenzani? Oh, ngikubhalele cause sengikhathele yazi. I'm so tired. Okay, I'm dating. Okay, we are lesbians, so we are both girls. Siyathandana. Yeah. Okay, relationship yethu. It was okay, mayiqala. Like it was fun, it was exciting, I don't know why. But ekuhambeni kwesikhathi amantombazane awayifuni intente. So ekuhambeni kwesikhathi I found out ukuthi we got in a relationship ubevele nomuntu but bengazi mina because I thought njengoba sithandana sizopholisana amanxeba but ke it didn't go as indlela ngibona ngayo. So yeah, amantombazane left and right shothi Muslim yabo. Yeah. Angazi Muslim esihle kanje but it's fine. So umuntu omantombazane vele umuntu okujolelayo because uye wabhala lapha nana ukuthi ipeace mhlawumbe wayithola for a month emva kwalokho you've been facing problems, you're dealing with girls stuff ngaye and all of that. Kwenzakalani? Yeah, umuntu amantombazane and sengiyadoubt nokuthi ipeace ngitholile for that 1 month because maybe bengifihlela obesakwazi ngaleso sikhathi ukufihla because isihlala endaweni ehlukene so uyakwazi ukufihla because mangikhona bengibona ukuthi no khona umuntu bekhona la endlini but mangizobuza hayi besihleli namajita bengiclean abo izinto ezikanje because ukucleana kwakhe nokucleana kwami nokucleana komunye umuntu akufani makuclean mina I can see ukuthi okay I was the last one ucleanile la base clean omunye umuntu ngiyabona ukuthi hayi izinto i-shift. Yes, ama pajama sengizothola drop-in le phansi ngizobuza ama pajama ami apha hayi sewodropini hawaya kude kanje bengihleli namajeni akhona amajeni akwenza ukuthi ube ama pajama kude kanje Hayi ayawe. So ngikhathele but then it was fun ekuqaleni but now Asamfuni. I'm so tired no angisamfuni. So ufuna ukumtshela ukuthini?
Hi guys, so lately I've been looking other ways to make extra income and I came across this platform, Pocket Broker. Signing up, it's actually super easy. Just go to the site, create your account and don't forget to use my promo code GingerMay2. What I like about it is that it's not just basic trading. You get access to trading signals, indicators, even social trading, meaning you can learn from other traders and improve your skills. They also have tournaments, which makes everything so exciting because you can actually compete and win real rewards. All right, let me show you a live trade. I'm opening a trade right now. And boom, that's a successful trade. Simple and quick. So yeah, if you wanna try it out, hit the link in the description. Sign up and use my promo code GingerMay2. Don't forget to like, comment and subscribe. I will see you in the next one. Because I tried to kumtshela but uzozibulala so sengiyasaba. But manje kumele aqine nayo. Kumele understand. And njengobula ngenzela nanokuthi nomhlaba understand ukuthi akuwena umphushile ukuthi ayibulale but decision yakhe naye ayithathile makuthi uyogcina kwenza lokho but akuyona into esifisayo leyo and then siyamfisela ukuthi emqondweni asebenzisa amanye ama reasons not le ayisebenzisayo because awukwazi ukufeba musubanjwe bese wena uthi uzosibulala. Yebo lonto. Yeah, wena usumtholile nomunye umuntu. Ngizothola abanganini bakhe. Ngifuna abanganini bakhe la close. Ngifuna ngibone. Ngimbone sibonana. Na usafuna ukuyibuyiselela. Not ukuyibuyiselela ne but nje. What do you mean ukuthi uzofuna abanganini bakho or ukhona vele busonixoxa naye? Khona ngibabhekile. Nyabo bakubhekile. I don't know if sebazongibheka phela manje because ngizomlahle views and ngizomake sure ukuthi ngiyabathola. Abangani bakhe ba lesbian na? Yes, they are also lesbians. Sisona, ngone ngiyobe ngingekho. Sondela welcome. Sibalikhulu lo uDlamini. Uthe kumina mangimtshela ngendaba yakho. Wathi uzokunika ama options awu2 ukuthi mawuqeda ukumlahla lo ayogibela lapha phezulu entabeni ama-taxi ayibhree abuyele lokushini or nibuyele naye ngebhasi lesikulethe ngayo. Hayi kahambe yedwa. Ngahambe yedwa na? Yes. Okay. Ayikho inkinga. Dlamini, awudilize lo ebhasini ezela uzohamba yedwa. Usho? Yes, akahambe yedwa namhlanje. Sobonana mase sibonana nabangani bakhe. And I'm planning ukuthi sihambe double dates nabangani bakhe. Naye mase nomuntu wakhe lapha. Nami zobe senginomuntu wami. Omngani wakhe. Yes. Khona ngimbhekile ukuthi. You know. Naye ngizomthola. I don't know if ngibheke but kumele ngibheke. Sika smell ngibheke. Cha ukuthi ngizama ukuyidigesta le ndaba yomabhekani. Yabo bekuthi ihamba kanjani. Ngoha. Baba wami this side. Unjani? Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila. Igama nguJinja mfowethu. Ubani igama? Shocks. Shocks ngihleli noma nemamas lakho la. Lesichazela the way engithandana kahle ngakhona, na the way omphethe kahle ngakhona, na the way nje lento yothando oyidlala kamnandi ngakhona. Wena ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho? Umuntu wami ungiphatha sharp mfowethu. Ngiyamthanda, unempatho, into ngithanda impatho yakhe, uyangihlonipha. Yeah, so far nje hayi akusinteki kangako uyangithola. Yeah, sure. No power to that. So ungasho ukuthi izinto ihamba kahle. Yeah, mina isayidini lami izamba sharp fandiwane yabo. Sinyokula lapho nalapho uyangithola. Yonke relationship injalo mfowethu yabo. Ngazi ngakuye yabo. Ukhona ngoba uyambona ukuthi ungibheka buhlungu kanjani angazi isikhipani. No angithi sisaxoxa nawe ikhona yena nomunye umuntu mhlawumbe othandana naye. Hayi cha mfethu akekho. Akekho uyena. Uyekuphela. Hayi Shocks. Uyekuphela njani msikazi. Hayi Shocks ilikuphi ikasi lakho? Mina ngisendo fire bro. Endo fire. Ngisemidolens. Midolens. Yeah, big up to Endo fire, big up to Midolens bafethu Shocks, you know. Shocks, right Midolens Endo fire ngizwa kubathi wena u famous because abantu abaningi bayacava noma uva estradini unokruntwa abo mama siba nokuthanda kuba nawe and bathi wena awukho stingy.
Yeah, sure, mfethu ivakelele mfethu mina mfethu ngumuntu oploma nama-out esikhathini esibhayabo but manje abo-cherry vele iskim sami yangithola hayi mina abo-cherry mfana ngibaphethe mfethu izinja zami Sure. And uyakusho no my sister lokho, but my sister kunento emphatha kabi and ucela ukuthi umlalele. Konke afuna ukukutshela yona. Ngitshele konke. Okay, ngikubizile lana nesithandwa sami engisithandayo. Ane? Ukuthi ngizokhipha ngaphakathi. You know ukuthi izinto for the past few months bezingekho right between mina nawe, finding out impahla zami zikudodrobhini, mapijama amagoqiwe bekele phansi. Uthi bohle namajita. So shothi ngibufihla amapijama from amajita, which is amajita. Can I please talk? Uzokhuluma, which is shothi amajita awazi amapijama ngithi. Okay, fine. You have been receiving calls and phone yakho always on vibration. Man, she's this guy one. Then we press it. Angeke saringa after lapho. Mangiphuma uzokhuluma nefone. Mangena usakhuluma nefone. Usuna abangani abaningi wena bamantombazana, which is ngikuthola ungena abangani bamantombazana ngithi. Yeah. Shocks hayi. Khuluma nesister, ushocks uphiza ucheckana nefone. Uyayazi into engikhuluma ngayo, yabona? Angisamamela wena manje ulelani. Ungasmile, angismile. Ulelani manje? Uchika bani? Shocks. Mtshele sister, mtshele. Ngoba ushocks akafuna ukulalela. Yabona manje ubheke phone, uyazi into engikhuluma ngayo. I'm so tired, ngikhathele mina. Yeah, mtshele leyo ukuthi uthi awusamfuni, mtshele sister. Ungabe ngathi yimini engitshela ushocks, mtshele. Umuntu asasmile, angisakufuni. Sangifuni? Yes. Usho kanjani? Angisakufuni. Bese right mosizolo namhlanje manje sizongitshela into ongitshelayo. Yeah, phela benzele ukuthi uze la. Izolo namhlanje. Manje wena ufakazani? No, shocks. No, maka ngikhuluma nawe mos. Ufakazani? Maka bese right nasekuseni bese right sikhuluma kahle uzongitshela into ongitshelayo. It's not about izolo, it's not about saying, it's about previous months. Wena ucabanga nemsakano okhulumayo? Dala bengihleli nje ngiloko ngikumakile ukuthi. Angathi wena usangifuni. Mina sosemsola mthu. Ayikho ke leyo nto. Ayikho. Kuyona lalela ke shocks. Mina sengikhuluma nawe ke shocks. Maka bengikhuluma naye. Mara yena ubize mina ukuthi mina ngizokhuluma nawe. Ithe ngikutshela ukuthi the reason ngilana and sekulethela ufuna ukuthi umhlaba wonke ukubone ukuthi wena akasakufuni and the more uqhubeka umlandela and deny the whole world will see ukuthi uthola ngenkani. No, usazongibona ngisishilo ngathi awudating one of friends. Enye into ayishilo mayisita akasakufuni kodwa khona umngani wakhe asemfuna. Hayi wena. Owami umngani wami. Yes. Zonyiwe ngithola kabuhlungu. No, angeke sijole kabuhlungu because mina ngiyakuthembisa ngithi you were given a chance. Yeah. Usebenzisa ngendlela. Yeah, wayitika wahluleka. Uthi ungasangifuni yini awuphinde wokuqina. Amantombazane uyafeba. Uyafeba shocks ujole namantombazane amaningi. No. Amagama ayithunga. Angeke sisa amagama ayithu. Angithi uthi ngiyafeba uyekusho ukuthi uyabazi baningi bahlale bekufonela. Nika ngithole kubahlale bangifonela uyasifona Okay, asiqale ngoThepiso ke. Uyimthe uThepiso umngane wamameli wena. Wayemcabuza. Ha. Ngamcabuza okhona wena. Uyamhaga mangihamba nawe uyamhaga ukumcabuza uyafakelela manje. Le kona ucabuza lo bala mncwa. Hayi simnomeni. Friendship hug. Okay lana esihlathini. It's a friendship kiss kanti unjani? It's fine. Now I'll be getting a friend from abangani bakho uJoe. Manje ufuna ukwenza lento engiyenza. No, angiyenzi lento engiyenza. Wena ngisakufuna ngithi. Ama uyakhuluma but ontshebe. Spokesperson sami. Spokesperson sona ipokesperson wena. Yes. Angitshela lokho wena. And uzothola kabuhlungu ufuna umngani wami wena. Aba. Nindize manithola. Aba. Nindize. Abangani. Shocks wayona jealous ukuthi uzothola nomngani wakho. Anginawo nazi into. Askif. Hayi man, hayi. Silalela wena ngisifuna kuzwakale wena. Hayi ngizongitshela into ongitshela yona wena. Akasakufuni. Mina ngisamfuni. Yo. Angisakufuni. Imali yami phela. Lokho asinankinga la sister ngakhuluma. Mama. Kanti unjani lo muntu? Ngejezi kuphela. Ungazi ngimemeza usimile yakho ngejezi. Zingaki? He's fine, ngizomnikeza iThepiso. IThepiso yani? Ngizomnikeza ngizolishiya lapha endlini Sasama noThepiso. No, ngizomnikeza lona. Manje le mali engikufakele yona uyidla. Imali yami phela. Yakho, ngiyangifaka. Imali mase once wangithembisa imali sekuyami. Once wangithembisa imali sekuyami. Ukhona gift perhaps. No, ngingachift. Bantu mase bangasafunana bahlangana bahlala Bese right, ungipretendela nje wonke lama past few days. That's why ngithatha sambe ngukaphi. Mina. Yes, that's why ngithe ngikaphi ngilethe la.
besingayi emall besize la. Hawu. Yes. Usathane. Emall sengiyodla imali yakho ngiyi1. Welcome ngisacela unike Usathane yazi. welcome ngisacela unike uShocks i50 rand azogibela Shocks. Akambe inyawo. Ngesakubuyisela eKasi ngebus lethu sova isuma sister yedwa. Wena uzolapha entabeni. La taxi lapho uzogibela wona uye free. Ungamnikeza, Mele sister, mele simnike khona ezoye free. From why wenza kanje? Selo yamukele manje. Shocks. Hayibo. Shocks. Shocks ahamba ngenyawo. Hayi. Bayinika wena. Hamba ngenyawo. Uze ngani la? Hayi wena ungena. Sister mnike le mali Hayi hamba ngenyawo zakho unenyawo manje. Ufika kanjani pho uzobona plan uzobona. Na uyalwa. Hayi ngeesho. Ngabanga umuhle kanje Nike imali yakho. Hayi hamba ngenyawo zakho unazo nje inyawo. Sister uzofika ngani emitolo Uzobona uzenza iplan unabo thephisa. Akajoli nami. Uyalwa. Baba akahambe ngenyawo. Kumele simnike phethe azokwazi ukugibela. Hayi. Ujoyena njalo wena. Ufuna lo. Ngifuna umngane, ngifuna Tebuko umngane wakho. Iya. Hawu. Mshayi ngayo nawe. Papa namaqanda neyinde nesutete wana. Ngizozi. Wena ufundisa uphuza ikhokho papa. Yabo hayi kumele sinamnikeze le mali. Uyadelela uSheks akayitholi le mali uyadelela wena. Hayi angeke ahambe ngenyawo. iGV samanje lo uthi ngiyayithenga ngizoyithenga ngani? Undiza wena mama. Angingidizi ngizohamba ngalela bus. Baby bus. Baby. Sazohlangana futhi Friday ku girls night nabangani bakho. Akakangiboni usazongibona wena. Usazongibona. Awulolani vele cause usanamsebenzi wayulwa. Kuneyintombi. Wayulwa. Vele bangayida bammuso. Oh uyezwa ke. Miyeka request. Uyamwena. Hayi ungarequest hambe ngenyawo zakhe. Nike imali yakhe kuzohamba. Lethe. Icele. Angifuni. Hayi yekela ke. Uqale. Sister ngiyacela yabona sister provoker. Mnike ngicela umnike. Mnike. Yazi bafethu. Sister ngicela umnike. Shocks. Awunike. Letha wena man. Yabona. Akahambe futhi. Uyabona? Yabo. Yabona. Ujwala naye wena. Ngithele. Yazi mfana sekupikizele phansi. Ngamnikezi le mali. Oyithathile hamba. Hamba naye. Mambi sethi Yobonana Friday my love. welcome bekufana Love you. Yobonana Friday yes. Zobe ngihamba noTebuko your friend. Bye. Why sister now usumprovoke No. emnyalo? Usheks uyadelela. Ufuna ungishaya. No, unje uyadelela. Bungqophile. Makabona abantu she's like this. Ithi sibe yi2 kuba ngathi inkukhu ethelwa ngamanzi. But ngekele sisazobonana naye. Abangani bakhe I'm on them one by one bafuna bonke manje. Welcome. Ngithethe my system 5%. Sister siyakhambisa elokushini manje. Ungawari. Miyeke lo yananyuka emateksini. Ke ngichange cream dala cream. Buku Shocks ungiqwebhile manje. Ha kuyalwa kuShocks ka. Simalami nezanto ezibandayo. Kaze mitolens ba survive kanjani yabhonyana phela uShocks. Ngabhayizela uShocks. Kodwa ngizombamba. Welcome. Fanele simshiye. Kube simthela nangedust uShocks wajwayela. Wena simphi uphizo uyahleka lapha yambona uShocks ufuna ukungiginqa phansi la. Take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu Bambolunu Stars. Welcome to Angie Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to inkinga usekhathele isenge